Ngiyabingelela kakhulu abantwana bakaNkulunkulu abalalela le channel egameni lika Jesu. Special greetings to uBishop Dlamini kanye noPastor Dlamini kanye nomama umfundisi uDlamini egameni lika Jesu neleadership yonke yasebandleni. Ngiyanibingelela nabantwana bakaNkulunkulu bonke, ngiyababingelela egameni lika Jesu Kristu kanye neteam esihlelela la yakwa media. Siyabonga kakhulu, siyayibingelela ngokukhethekile egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibonga uNkulunkulu ke okunikezele lithuba namhlanje ukuthi ke sizohlephulelana izwi likaNkulunkulu okuyilona elinikeza ithemba, nokuyilona eliqinisa amadolo axegayo, nokuyilona elikwaziyo ukuthi nalase kumnyama uNkulunkulu ukhanyisa ngezwi lakhe. Ngicela sithole izwi likaNkulunkulu encwadini kaNahume chapter 1, sizofunda uverse 7 yena yedwa. Sesiyaqala ukufunda. Isihloko sakhona sithi ukushisekela kukaNkulunkulu nomusa wakhe. Verse number 7. uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko, uyabazi abaphephela kuye. Cela sivala amehlo. Baba ongcwele, siyabonga izwi lakho leli uNkulunkulu wethu ophilayo, linguwe uNkulunkulu wethu ongcwele, lilungele ukwakha uNkulunkulu nokuqondisa nokweluleka. Baba wethu ongcwele, lenza konke, lenza umsebenzi ophelele uNkulunkulu wethu ongcwele empilweni zethu. Khuluma ngalo Baba wethu namandla nasekuseni kuyisonto egameni lika Jesu sithembele kulo, ngoba uNkulunkulu wethu ongcwele liwumlomo ungathethi imanga. Sikunikeza udumo nezibongo usakhuluma ngalo ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo nebusayo kuze phakade. Amen. Siyambonga kakhulu bazalwana uNkulunkulu ngezwi lakhe nasekuseni la khona ekhuluma uthi muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko, uyabazi nabaphephela kuye. Uma ngabe sizothi ukuhlehlela emuva kancane ngoNahume, simchaza nje in 1 or 2 sentences. uNahume wayengumunye wabaprofeti abancane kwi-Old Testament. So waye ngowendlu noma wayephuma kwa Elkhoshi, la simbona eveza umbono ngeNiniva eprofeta ngalo. Uyakhuluma kuningi akukhulumayo, kodwa la ngithanda khona ukuyibamba la khona ethi uNkulunkulu yena muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Sizokhumbula ukuthi iziprofeti ngeNiniva zafika ngangokuthi uNkulunkulu waze wathumela uJohn ehamba ukuthi akahambe aye eNiniva ayokhuluma nabo ukuze iNiniva liphenduke. uJohn ethatha umkhumbi waseTharshish. So kodwa uNkulunkulu wayeprofetile exwayisile, ngoba uNkulunkulu ongamane athatha isinqumo engasikhiphanga isixwayiso, ngoba uyamthanda umuntu. Ingakho iBhayibheli lithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, uJesu, ukuba yilona lowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. uNkulunkulu akaqalanga ukuthanda izwe ngoba esethumela uJesu ukuthi akazosindisa ezweni noma azofela abantu ezonweni zabo, kodwa waqala kudala ngezikhathi zabaprofeti oIsaya noNahume nabanye oJeremiya. uNkulunkulu akayenzi into engazange aze axwayise. So la simthola ekhuluma nje izwi, ekhuluma ivesi. Kuleli vesi akhuluma kulona uverse number 7 uthi muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko, uyabazi abaphephela kuye. Anginaso isiqiniseko ukuthi inkinga obhekene nazo ngiyazazi mina, ngingeze ngazazi ukuthi ubhekene nani namhlanje, ngeze ngayazi inkinga obhekene nayo ukuthi yini, ngeze ngayazi inhlupheko obhekene nayo namhlanje ukuthi yini, kodwa ngicela ukuqinisekisa ngomuntu okwaziyo ulele, umuntu okwaziyo ungakhulumi, umuntu elithi iBhayibheli wakwazi useyihlule esibelethweni sikama wakho, insuku zakho zalotshwa zase ziyanqunywa, alukho nalunye othi uliphila abe engalwazi. uNkulunkulu asikho isehlo noma isigameko
izigameko esikwehlela uNkulunkulu engabonanga, ngoba lithi iBhayibheli wakwazi izinsuku zakho zalotshwa zase ziyanqunywa, alukho nalunye uNkulunkulu kangalazi. Ngithanda ukukutshela ukuthi namhlanje uthi angichaza ukuthi uyabazi abaphephela kuye ngosuku lwenhlupheko. Inhlupheko ke esihlangabezana nazo emhlabeni ziningi futhi zahlukahlukene. Kungenzeka ukuthi namhlanje ngikhuluma kubantu abaphuma ukufihla isihlobo sabo esithandekayo nebekade senhlizweni zabo. Kungenzeka ukuthi namhlanje ngikhuluma kumuntu ofisa ukuthola umsebenzi, kade aqala uya-apply akawuthola umsebenzi. Kungenzeka namhlanje ngikhuluma kuwe awuyena umntwana kaNkulunkulu noma uyena umntwana kaNkulunkulu, but usulahla ithemba ngenxa yezimo ohlangabezana nazo endleleni ezenza ukuthi uSathane aza kuhlebele kube sengathi uNkulunkulu akakuzwa. Ngicela ukuqinisekisa umntwana kaNkulunkulu ukuthi uJehova yena muhle futhi uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Ake ngichaze mhlawumbe ukuthi yini inqaba. Inqaba indawo okungamane kuyiwe kuyo uma ngabe kuyorelaxwa. Inqaba akuyona indawo ophephela kuyo uma ngabe izinto zisahamba kahle, kodwa inqaba indawo ukuthi la khona ubone ukuthi sekuphele konke obukade ungakwenza noma asephele wonke amaqhinga okade unawo awokuzilwela wena, bese uyahamba uyongena khona enqabeni. Uma ngabe uzokhumbula kahle, amasosha akudala ayekade ehamba ayocasha enqabeni uma ngabe elwa nezimpi ukuze bakwazi ukucathamela kahle izitha zabo zingakwazi ukubabona. And inqaba kwakuyindlu engamane kuyana noma ubani kuyo, kodwa indlu engaziwa, indlu esekusitheleni. So uNkulunkulu uma bemchaza njengenqaba bamchaza ngendlu ekwazi ukuthi uhambe uye kuyo wena wedwa usekusithekeni. Ingakho iBhayibheli lithi uma ngabe wena uzile ukudla ubovala umnyango bese uyambiza uNkulunkulu okwazi ukuzwa ekusitheleni uyokuzwa. Yindaba akwazi ukuzwa mangabe usekusithekeni, ngoba vele uNkulunkulu uyabezwa abavala umnyango base beyambiza ekusithekeni. So ngithanda ukukutshela namhlanje nokukuthembisa umntwana kaNkulunkulu ukuthi uma kungenzeka ukuthi kunenhlupheko noma isimo obhekene naso noma isimo odlula kuso namhlanje osawuphelele khona amandla, uzitshela ukuthi sewukhulekile, sewenze konke, ubona izinto zingenzeki, ubona ngathi umkhuleko wakho uyabuya ubuyabheka uzoshayisa kwena ungaphendulekile, uNkulunkulu usekhona uyakuza, uyinqaba futhi akukhona ukuthi wena awaziwe ezulwini. Lithi iBhayibheli uyabazi abaphephela kuye ngosuku lwenhlupheko. Into engithanda ukuxwayisa kuyo bantwana bakaNkulunkulu, sisalalele abantu abaziwayo ezulwini. Akwaziwa nanoma ubani, akulona nanoma yiliphi igama elilotshwe encwadini yokuphila, kodwa abantu abaziwayo nabantu abakazi ukulalelwa uNkulunkulu, nabantu elithi iBhayibheli indlebe yakhe ikukho ukukhala kwabo abangcwele. Alibongo igama likaJesu. Abanjani abangcwele? Abangcwele ilaba abafike bashunyayezwa izwi base beyakholwa ngenhliziyo, base beyavuma ngomlomo wabo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Alibongo igama likaJesu. But nawe ongakamamukela uJesu, angikuvalela umnyango namhlanje, kodwa ngifisa ukuthi uqonde ukuthi ukuze ukwazi ukwaziwa ezulwini yini athina ama requirements ukuthi waziwe ezulwini. Alibongo igama likaJesu ukuze nawe ube ingxenye noma ipart yalabo okuthiwa uJehova uyabazi. Alibongo igama lenkosi, ngoba uNkulunkulu akamane azi nanoma ubani oyiphilela noma kanjani, olala avuke azi ukuthi ukuphila kungokuphila ngenxa yokuhlakanipha kwakho. Kodwa uNkulunkulu wazi abantu abazi ukuthi uma bevuka ekuseni babonga uNkulunkulu, uma beyolala babonga uNkulunkulu, uma beyofaka ama-CVs ey'ndaweni ey'thize bathembela kuye. Ibona labo bantu abaphephela uNkulunkulu. Alibongo igama likaJesu. Ngicela ukuxoxela namhlanje ekuseni ukuthi indaba yakho iyaziwe ezulwini. Uma ngabe wamamukela uJesu waba inkosi nomsindisi, ungahlehlele emuva,
ungavumi izimo zikuhlalise phansi, ungavumi izimo zikuvala umlomo, ungavumi izimo zikuhlalise phansi ungabusaya enkonzweni. uNkulunkulu uyabazi abaphephela kuye ngosuku lwenhlupheko. Ungayivumeli inhlupheko noma inhlungu odlula kuyona ukuthi ikuvala umlomo ungabusasho lutho ngoNkulunkulu, kodwa khuluma ngoJesu noma kukuhle noma kukubi, noma isimo sivuma noma isimo singavumi. Kholwa uNkulunkulu, uhlale kuye ngoba uyaziwa ezulwini. Hallelujah. uNkulunkulu ulindele ukukhala kwakho. uNkulunkulu ulindele ukuba isiphephelo sakho. uNkulunkulu ulindele ukuthi abe inqaba yakho. Akazuba inqaba komunye umuntu, kodwa uyinqaba kuwe. Yingakho uNkulunkulu alethe uJesu emhlabeni, ngoba wayazi ukuthi abantu ababeke emhlabeni bazohlangabezana nezingqinamba noma nezinhlupheko noma nezinkathazo ezizodinga ukuthi bathole inqaba. Hallelujah. Uma ngabe ungakayitholi lenqaba, inguJesu. Uthi umhlabeleli sinenqaba enguJesu, siletha konke kuyo. Alibonge igama likaJesu. Iyona inqaba yona yodwa esikwazi ukuthi siyophephela kuyo, singena sidlulele kuNkulunkulu ngoKristu Jesu noma ngegama likaJesu. Ungaphela amandla, ungakuyeki ukukholwa, ungahlali phansi, ungavumela abantu bekwethuka bethi kuphi ukukhola kwakho kwenzelani. uNkulunkulu ulindele ukukhala kwakho ukuthi akuzwe, ulindele ukuthi abe inqaba yakho. Eyakho inhlupheko musa ukuyishara nabantu abazohamba bayophuza ngeindaba zakho itiye, abazohamba bayophuza ama-drinks ngawe, kodwa indaba yakho itshele uNkulunkulu, itshele inqaba yakho, ngoba ilindele ukukhala kwakho. Alibongwe igama likaJesu, ngoba kungenzeka uthi ukhala kubantu uthola ukuthi abantu abanendaba nawe kodwa bayathanda ukuzwa indaba zakho. Abantu abanendaba nawe kodwa bayathanda ukuzwa inhlupheko zakho. Yingakho lithi iBhayibheli, ubusisiwe umuntu othemba lakhe likuJehova, kodwa uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu. Alibongwe igama likaJesu, ngoba umuntu othembela kuJehova lithi ufana nalesi sihlahla esisogwadule noma esikwi-desert, ukuthi zonke ihlahla zishile zashola amaqaba ungakwazi kwasha nezimpande. But lithi iBhayibheli, lo nothembela kuJehova, omazi uJehova ukuthi yena uyinqaba yakhe, loyo lithi iBhayibheli ukuthi abantu bonke bekwi-desert yena afanisa nalesihlahla esimaqabunga aso angabuni. Yini into yenza ukuthi iqabunga lingabuni? Ukuthi wenabisele izimpande zawo lomuthi emanzini, uthela izithelo zawo ngesikhathi sawo. Awukhathazeki ukuthi i-desert injani, awukhathazeki lo muthi ukuthi abanye abantu izimpande zabo namaqabunga ashile, ithela isaqhamuki. Ngamanye amazwi labo bantu sebephelelwe yithemba ngoba banayo inqaba. Umuntu onenqaba ewuJesu nomuntu onenqaba enguJehova, sebawuthi igama lakhe uNkulunkulu akwazi ukusiprovide, uJehova Rafa, akahambe ethwele izandla ekhanda uma ngabe ehlolwa izimo, kodwa uya kwisiphephelo sakhe. Yini emenzayo kwisiphephelo sakhe? Ukuthi ila eyaziwa khona. Nginesiqiniseko sokuthi wonke umuntu uyaziwa somewhere. La uqhamuka khona ufika ube usambodi ngenxa yabantu abathize abakwaziyo. So nathi uma siqhamuka ezulwini, izulu liyahlokoma, izulu liyaphakama lime ngenyawo lilalela izicelo zethu. Alibonge igama likaJesu. Ungaliphonsi ithawula, ungalilahli ithawula, ungalilahli ithemba, ungayi ukuyibulala. Ukuzibulala akuyona isolution. Uthi usuyibulele uphinde uyophonsa esikhogweni uyosha imihla yakho yonke, i-eternal life yakho yonke uyichithe esikhogweni. Kodwa ake uze kule nqaba enguJesu. Kungenzeka ukuthi mhlambe wake wabakhona kule nqaba, waziwa laphinda lasusa igama lakho ngoba wena wabuye wahlehlela emuva, walalela ukukhuluma kwabantu, wababhizi uyofuna olunye usizo eceleni. Lalela, bakhona abantu abafike bathi bakhonza uNkulunkulu baphinde baye kwezinye izinto ezamathemba abantu. Abantu abazofika bakunikeza izinto babuye bafe ngelinye ilanga, sewuthi uyaphindela uyobheka usizo uthola ukuthi ithuna lo muntu owakunikeza usizo sewukhonjiselwa kuthiwa samngcwaba laphaya. Alibonge igama likaJesu. Yini indaba? Yingoba loyo muntu wayengeyona inqaba yakho. Yingakho lithi iBhayibheli uqalekisiwe umuntu obeka ithemba lakhe
yakhe kubantu. Alibongwe igama likaJesu. Sothatha inqaba enguJesu uphephele kuyo, uyifaka enhlizweni yakho. Thatha uJehova umenze abe inqaba yakho. Uma ngabe uke wamthatha uJesu wabe inqaba yakho, uthi uxakekile ngaphakathi, ungazi nokuthi uzodlana nabantwana bakho. Mawuphumela ngaphandle, ingubo oyigqokile uNkulunkulu azikhazimulise, akhazimulise abantwana bakho, akhazimulise ngisho imoto ohamba ngayo, baze bakubuza ukuthi sawathenga enye imoto yini? Cha, ukuthi uhlale enqabeni. Alibongwe igama leNkosi. Abantu abahlala enqabeni enguJehova, abantu abaziwa ezulwini, abafani nabantu abangaziwa. Ngakho makukuthi awaziwe ezulwini, awukazi umamukela uJesu, awukazi uyamukela inqaba, ake namhlanje uthatha isinqumo esiyiso, ake uthatha isinqumo esikuhlakanipha. Ngiyazi ukuthi namhlanje mhlambe njengamanje ngikhuluma kumuntu osephethe poison, ufuna ukuyozibulala, umuntu osephethe intambo ofuna ukuyozibulala, umuntu ofuna ukuyiphosa esitimeleni. Alibongwe igama likaJesu. Ake ubuyele enqabeni, ake ubuyele ezimpandeni zakho. Ama grassroots omuntu akuJesu. Alibongwe igama leNkosi. Ukuze ungazibulali kufanele ukuthi uze kuJesu. Alibongwe igama leNkosi ngoba kula waziwa khona. Hallelujah. Kula impilo yakhe iphethwe khona, kula isekelo sakho sikhona, kulapha abantu abangakuhleka bengekho. uNkulunkulu ezulwini awuhlekwa. Ezulwini ukunoma uhlekwe uyalanda, kuthiwa buya mntwana, buyela ekhaya, buyela back kuma grassroots akho, ngoba ayikho enye indawo ongabuyela kuyo ngaphandle ukuthi buyele kuJehova umenze abe inqaba yakho. Mhlamba wazi ukuthi abantwana bakho bazodlana namhlanje, ake uthathe uJesu ukuze uJehova aphenduke inqaba yakho. Mhlamba wazi ukuthi namhlanje njengoba kuyilesi sikhathi, kusasa uyovuka wenze njani, uzopheka ukudla kokugcina uphekele abantwana bakho nemifamily yakho, awunawo nanemali ephaketheni. Ake uthathe uJesu umfake enhlizweni, uzombona uJehova eyinqaba yakho. Inhlupheko yakho izokwaziwa ezulwini. Alibongwe igama leNkosi. Inhlupheko yakho kuzoba khona umuntu okukhathalelayo. Alibongwe igama likaJesu. Ngike ngathi mangenzeka ukuthi nawe wawuke wamazi uJehova eyinqaba yakho, kwase kuthi ngenxa yobude bendlela wasuhlehlela nyovane, akungakuvuma ukuhlehlela nyovane, ake ungavuma ukuhlala esonweni kuze kuvama umusa. Nanku umusa namhlanje ukhona, nanku uJesu namhlanje ukhona. Uthi ngiyakukulandela moni kuyoze kube phezulu kwethuna. Alibongwe igama leNkosi. Wena uyena umuntu ompilo yakhe kufanele iphele manje, kodwa unempilo ende uNkulunkulu akubekele yona, futhi akakubekela impilo yenhlupheko, kodwa ukubekele impilo emnandi. Kunempilo emnandi ekulindile ngale, kodwa kwakho ukuthatha uJesu wekuze uNkulunkulu abe inqaba yakho. Alibongwe igama leNkosi. Ilamazwi enhlizweni yami ebengifisa ukukukhuthaza ngawo namhlanje, ilamazwi namhlanje ebengifisa isikhuthazane ngawo, ukuthi wena indaba yakhe iyaziwa, wena uyaziwa. Wena mawukuthi awaziwe ezulwini, awukazi mamukela uJesu, ake umamukele khona lizoqala igama lakho libe registered encwadini yokuphila, libhale. Once labhala igama lakho encwadini yokuphila, impilo yakho ayisebuyi iphinde ifane nakuqala. Uma ukuthi libhaliwe igama lakho encwadini yokuphila, ake uqinisele izimpi ozilwa manje azilingani nesibusiso oza kusithola. Izimpi ozilwa manje azifani nempilo emnandi uNkulunkulu akazokuphilisa yona emva kokunqoba lempi. Indaba yomntwana kaNkulunkulu ihamba kanje. Umntwana kaNkulunkulu ubusiseka emva kokudlula emzimeni. Ungacabanga ukuthi lobu buzima odlula kubona namhlanje buzogwinya noma izophela impilo yakho, ukuthi uSathane usuka afuna ukuthi uphelele la ubheke lobu buzima ohlangabezana nabo manje, kube ngathi impilo yakho ayisobuye iphinde ishintshe. Alibonge igama leNkosi. Kodwa uNkulunkulu ngiyaqinisekisa ukuthi ake uhlale enqabeni. Yebo ziyakushaya izinto, yebo ziyakunetha, yebo nasemsebenzini ngiyavuma ukuthi mhlambe bakususpendile, mhlambe sewusayine ama warnings amabili, sekushoda yesithathu ukuthi uphume ngegate. Kodwa namhlanje ake uthathe lenqaba, ke uhlale kuyo, uzowuza umehluko, uzombona uNkulunkulu ekuphendulela, uzombona uJehova enza imanga, uzombona uNkulunkulu ezembule empilweni yakho ekukhombisa ukuthi unawe.
Halibonga igama lenkosi. Uthi iBhayibheli unathi kuze kube sekupheleni komhlaba akasoze asishiya akasoze asiyeka. Unathi kanjani bazalwane? Ingoba uyinqaba yethu. Uyazi uNkulunkulu ukuthi emhlabeni sizohlangana nezinto eziningi esodlula kuzo. Uthi umhlabeleli sudlule intweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba. Ake uvuke namhlanje uvuke uthatha iBhayibheli lakho uthi bekade senginqumile ukuthi sengiye kokugcina enkonzweni kodwa ake ubuyele nangesonto elizayo ubuyele nakuleliya sonto uthatha impilo yakho uthi Jesu nansi impilo yami yithabathe ngethembe wena anginayo omunye uNkulunkulu ufuna abantu abasho kanjalo abathi wonke awamathemba sephelile yonke eyami imizamo seyiphelile kodwa uNkulunkulu ngicela wena ukuthi ube yinqaba sengicasha kuwe Jesu ngoba akekho omunye uNkulunkulu engingacasha kuye. Uthi omunye umhlabeleli impilo yami nginika kuwe ngoba akekho omunye ongangiphathela yona. Ake namhlanje uphathe lo uJesu impilo yakho uzobona umehluko. Ake namhlanje ungene kule nqaba uzobona ifamily yakho ayophinda ifana nakuqala. Mhlawumbe umndeni wakho awuzwani uyinhlakanhlaka kodwa kushoda umuntu ozothi ake ngiyozinikela kule nqaba. uNkulunkulu uzobuyisa alethe ukuthula emndenini wakho athulise isiphithiphithi akuprovide ngakho konke okudingayo ngoba uNkulunkulu okwazi ukuprovide. Alibonga igama likaJesu. Ayikho into engekho endlini kaJehova. Ngicabanga kulezi insuku kuvuka enhlizweni yami kuvuka leliyazwi elikuMalaki chapter 10 ukuthi lethani konke kweshumi endlini yengcebo ukuze uNkulunkulu azoniprovide nize kwi-storehouse anike kuze kuchichime ukuthi zonke izinto zethu zikwi-storehouse sikaJehova. Azikho ngaphandle, azikho la khona kuthiwa woza uzothola amanzi, woza uzobhinca lentambo. Lalela izodlula ngelinye ilanga uzothi utshela ukuthi khona kanti seyiqashukile bawuzohamba nalo kwenzela amanzi kodwa ake uze kulo ohlale khona. Ake uze kule nqaba engapheli eyakwazi insuku zakho zingakaqali emhlabeni uma wakhe engakazazi nanokuthi ukhulelwe kodwa uNkulunkulu wayesazi ukuthi kuzoba khona wena. Uma wakhe engakaqali nanokusola nakancane waqala ukusola kodwa uJehova esazi. Alibonga igama lenkosi. Ngalamazi ukuthi uNkulunkulu akanibusise akanisikelele ungalahli ithawula. Sondela kwinqaba, sondela kuJesu. Ukhona ulinde ukuthi wena uhlale kuye usondele kuye. Yena ulinde ukuthi udle naye nawe bese udla naye. uNkulunkulu akubusise akwenzele konke. Hlale enqabeni nguKristu ukuze ubone impilo yakho ishintsha. Hlale enqabeni nguKristu sondela kulo. Itshe legumbi eselanqatshwa abakhi kodwa eselaba inhloko yegumbi. Itshe leli abantu abangalifuni, itshe leli abantu abahambela kude nalo kodwa ngithi mawuke wasondela kulo leli tshe legumbi uzobona umehluko emndenini wakho, uzobona umehluko emsebenzini okuwo, uzobona umehluko empilweni yakho, uzobona umehluko einganeni zakho. Angeke impilo yakho iphinde ifane nakuqala. Ngene enqabeni uSathane uyobhincela nqanye. Ngene enqabeni uhlale kuyo ucashe kuyo udle nawe nayidle nawe. uNkulunkulu akubusise usawentshisa lamazwi akahlale na uNkulunkulu akugcine akubusise akulondoloze enza ukuthi impilo yakho ayihlahlamilise njalo egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu makanibusise nonke ngoKristu Jesu inkosi. Amen.